Baba, uphumaphi? No, I mean yonke leminyaka sonke lesikhathi la ubukhona bekuke kwenzekeke kodwa uyithuku usucabanga ngathi angiqondile ukuqulisa kodwa bengisacela ungenze ngiqonde ukuthi ubukuphi sonke lesikhathi sikudinga. Ngiyafisa ukukwamukela kepha kunalento elokhithi kumina uma wakwazi ukushiya singakakwazi namanje usangaphinda. Mhla ngithatha igxathi lokuqala wawuthi ngihambe ezinyathelweni zabantu ngoba awushiyanga namalobe ezicathule lokho kwaba isiqiniseko sokuthi ufuna singakulandeli. Jabula ke ngoba sakufuna la uhambe khona. Uyabuya manje ufuna sikuxolele sikwamukele njengelunga lomndeni. Ngiyazama ngiyahluleka phela empilweni yami ufana nongasekho ngitsheleke wena ungamvusa umuntu ethuneni. Kanti baba ubuku yonke leminyaka sonke lesikhathi la ubukhona bekuke kwenzeke kodwa uyithuku usucabanga ngathi ngingeke ngasola wena ngamaphutha ami kepha kuneyinqumo engazi kahle ukuthi ngangeke ngiyithathe kube wena wawukhona eduze kwami. Iyaqala ke inkathazo madoda kanti baba uvelaphi? Ubukuphi lapho ngiyoqala isikole nangesikhathi ngifunda ukuqamba amanga? Emnganeni bami ngangicabangisa komuntu omdala manje ngimdala ngicabangisa kwengane bathi kuvamile ukwenzeka lokho uma weqiga inqumo uyithatha zinokushayisana. Mawubone ngathi ngiqhuba intwala ngewisa zishaye wena libunjwa liseve uzongifundisani manje sengimngaka? Kanti baba uphumaphi? Yonke leminyaka sonke lesikhathi la ubukhona bekuke kwenzekeke kodwa noma kanye nje uyithuku usucabanga ngathi uphumaphi? Yonke leminyaka sonke lesikhathi la ubukhona bekuke kwenzekeke kodwa noma kanyeke nje ucabange ngathi yaphela iminyaka ungabuyi sayibhala incwadi ungaphenduli namanje ubuyile kodwa lisashoda iphunga lendoda kulomuzi. Engazi ukuthi intendele isheshile ukubindwa isidwa ugula ngalutho ndoda khuluma iqiniso uzosinda. Ake ngikutshele okumbalwa ke ngami. Isikole ngagcina ngisiyekile amatoha ngiwatholi ngoba imiphumela yami yasesikoleni ayimihle. Mangivela nje ngesahluleke emehleni akho alikhi icala lapho kuvela injalo iphuma edunjini kuyobe ngikufuze ngangakushiya. Ubukuphi ngidlala abantu ngoba ngeke ngikwazi ukuthi ngizomtshela ubaba. Uvume kanjani ukuthi ngilwe izimpi zakho wena usadla nhlamvana? Ubukuphi udadevika ngomzimba ishika isiqede indlala ngoba esekhuluma mama. Ubukuphi baba ubukuphi? Yonke leminyaka sonke lesikhathi la ubukhona bekuke kwenzekeke kodwa uyithuku usucabanga ngathi angabi hawu ukuthi ubiyohlanganisa ngoba ukuhlanganisa kwakho kuhlukanisile. Phindela la uqhamuka khona hamba ungabheke emuva ungakhathazeki ngathi thina soqhubeka siphile. Uzosinakekela kanjani manje kwayiwena ukudinga? Ususindo yinyawo umlisi isibane besikuveza njengobaba empilweni zethu kade sacima. Kanti baba uphumaphi? Yonke leminyaka sonke lesikhathi umncede sanibonani. Sanibona igama lami ngumncede umqingo wakamthimkhulu. Ngicela ukusho ukuthi iyaphuma ialbum kaMncede ngomhla ka 26 kuFebruary kuona 2022. Izobe itholakala kona wonke ama platforms. Ne hardcore izobe itholakala
atholakala kumina u120 iyodwa. Le nkondlo kade ngiyirecite manje enye inkondlo izobe itholakala inezinkondlo ezu18. Ziningi kakhulu. Ngiyacela ukuthi ningisupporte. Ngikhona ku YouTube, ngikhona ku TikTok, Instagram, ku Facebook. Umncedi umqingo Mthimkhulu. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga. Nginithanda ngapheko kunithanda. Umncedi.